awukhona umpume ka-Rage. Ukhona umpume yabo nje ngiconnectela ukhona umpume e-MTN uthatha i-iPhone, you understand? I'm traceable. Amabhenki yakwazi umonto okay ngumuntu vele yabo okhona, you understand? Yabo uma uzothenga ngo-cash, you're not traceable. Uyafika, uyathenga, uyakhokha, uyathepha, uyaphuma, uyahamba. It's different uma uzothenga nge-contracts. Asike sithi nje ifoni ngiyafika ngizothenga i-iPhone 17 ngiyakhokha ngiyaphuma ngiyahamba, you know? You're not traceable lapho. Uphuma islip uyasitshinga seqedisa kuphelile. There's no trace ukuthi umpume ufikile wazothenga. But mangifika ngizothi mina ngizovula i-contract la e-MTN, you understand? Ngizovula i-contract la e-MTN ngifuna i-iPhone 17 yabo ngithenge. Okay fine ngiyakhokhela mhlambe u300, just making an example, ngikhokhela u300 njalo ngenyanga, ngisuke lapho ngiye eTrueworld ngiyovula i-account yabo. Mase sengizo-apply imoto, bayangibona nangu umpume okay, hayi umpume ukhokha kahle, hayi afford umpume yayo yonke right, siyamnika imoto, samfinance. So kufinance nompumelelo with the interest rate ukuthi kanje. So it is very important to buy ezinye izinto ngesikweletu. Ngisho kuthiwa uya-afforda, just ngisho kuthiwa it's like 3 months, just nje ukuthi ukhombise ukuthi umuntu okhona ophilayo, you understand? Yes, because they want to make sure ukuthi awuyona AI, just ukhombise ukuthi umuntu okhona ophilayo, because everything yabo uma uzothenga ngo-cash, one outside credit score lapho, you're not building your credit score kusami, ngoba ngisho ukuthi you're not traceable. Yabo izodecline lokhunjana yakho, i-application yakho i-decline, u-afford yabo nje khona i-customer engayingalenzeli lokhunjana i-application li-afford imoto, but the deal declined because she's not traceable. She's just not traceable. Wonke amabhenki athi ayingeke lo some decline kwabo kuphela, you understand? There's a good credit score like 680, but with previous accounts missed or maybe loan affect you. Yes, it does. Ingakho ngithi mina please ensure ukuthi ukhokha kahle every month, because uzonginika i-application masekuthiwa masiyabuya lokhu ngizoku-applyela imoto, and then masiyabuya i-feedback ithi feedback decline because of ama-missed payments now, you understand? Excuse me, isibhuntshe kanjalo indaba yemoto usuhamba ngenyawo, usunyaweni Johnny Walker. Namshe I'm a cash person, but ngibonile last year it's very important, and it's 638 right? Yes, it's very important. It's extremely important. Cela nisiqasha ningafakani nodwa, ningafakani ngokwazana kade si-apply but lutho uqasha. Ingakho ungezuqasha nokwazi ngoba unalomqondo obolilo nawo, unfortunately, ngoba angazi ukuthi ukuthathe lapho ukuthi sifakana sodwa ngoba sasana zodwa, usazohlala ke nje ubukane nefinisher. Yes, next. Mine is 644. Si right kakhulu si right kakhulu nje esakho. Ibaleka kakhulu i-credit score. Ibaleka kakhulu nje i-credit score. Angifuni nje umqamba manga. It's very important guys. Nami ngangazi but ayingabona. Ibalekile i-credit score, ibalekile. Yabo nje maningi ama-deal decline because of a credit score. Maningi. So i-scoring sakho nje ngicela ihlale wenza usiqalaza usibheke ukuthi enene ngisho kuthiwa ube ne-missed payment, ubheke ukuthi enkosi sami angikwazanga ukukhokha kule nyanga ngoba mhlawumbe benginqinwe izinto thizeni, yabo. Awuthi ngibheke i-scoring sami senze njani, yabo. Ukhokhe ubheke wenze short nje uhlale us-update si-right. You understand? So what else did I want to talk about? Scoring, affordability, traceability. Lapho mina nginyuse ngo-Rage to 648 because now because I don't like having accounts. However, now I don't like having accounts, guys. Angithandi mina kube nento ezodonsa ekhadini lami njalo ngenyanga. I don't like that. But ayikho siyenza
sisibadala manje guys sekumele sithenga imizi nezimoto and i-scoring is ihamba phambili i-scoring sihamba phambili ngendlela eyisimangaliso. Pretty sure nabanye abake ba-applyela iy'moto. So what's your credit score? What's your credit score? Sithini scoring sakho? Masilo siyakutshela ngicela uwenze u1 no2 no3 no4 ubuye mhlawumbe after 2 months. Yabo. So sisi-right scoring sakho lapho, yabo. But siba right phela uma wenzile izinto engisuke ngitshele zona. Asivele nje sibe right scoring sakho ngikutshela ukuthi awuvule noma urage ke uthatha ama-pumps uwakhokhele uzobona i-credit score yakho izoba right. Uvele ungawuvuli ke wena urage ubuye after 2 months usisa lapha i-credit score or maybe even lower usuyabuya usuzolwa nami. Kodwa ngikutshela ngathi vula urage ukuze uzonyusa i-credit score yakho. Yeah, izona into engizama ukuyichaza. Urage nje uyithathele ama-pumps uthathe ama-boots lawa aqetukayo uthule phansi khokho 2 months siyakhuphuka i-credit score credit score. Mine went to 620 help. What happened? Did you miss a payment?